Magumbamane omhlaba wonke kwaDokotela u2+2 yiko la. eJordane yiko la. Akudlalwa nezingane. Uma wazi ufunani futhe ke la kudinga ufuthe nje ephaketheni bakithi. Angeke ngishuthe konke lokho engikuvezayo nje ingxenye uma kukhulunywa ngeJordane, the powerful sikhohlo. Ay siyothini ke Nkosi yami ngoba emhlabeni siyayifisa izinto amandla asinawo. UseJordane yonke le nansi ngiyanitshotshela kancane eJordane. Ungesa hayi angifuni uvela into eningi ngoba sengenzela nawe ungenayo iJordane ke usungaqala uyenze. Sebayokuvezela nje abokutshela abantu ukuthi hayi uDr 2+2 kuphela leJordane awunayo wena. Ngisho ungakopela ke bese uyokwakha kuwe. Sekuyohlukana ke imaterial. Sekuyohlukana ukuthi imfihlo ithini. Anginankinga mina mfowethu. Anginankinga namuntu kodwa yini iJordane? Nansi iJordane ekuphileni kwenguna phakade. Akudlalwa ke bakithi la. Lento yokuthi ngiyasaba isebenzi la. Lento yokuthi ngibonelele eDokotela isebenzi sibonelelani la. Leyo kuDokotela ulungile siyakwazi ngilungile nami la ngiphethwe. Yini iJordane angazi. Ufuna ukubona sondela. Phuthumani. Cabange kahle. Cabange kaningi. Ngeke ngishuthe konke. Imile nje ikamera imile. Ufuna ukubonani? Ngeke ngiyakubona. Uthi angigudluze. Ngeke ngigudluze ikamera. Kamera ngeke izigudluke. Abantu bakopela izinto zethu. Siphiwo somuntu yithalente ngeke wenze lutho ufa nakho. Yini iJordane? Nansi iJordane. Nansi iJordane. Wena futhi ephaketheni nje kuphela. Kulungile ke. Abantu bangasuka iJordane siyeze special. Ngiyanithanda nibalekile. uNkulunkulu angigcinele nina. Nize ningakhohlwa. Ukukhala kukhona. Kodwa akekho umuntu okhala kusukela ekseni kushona ilanga. Kukhala kukhona. Kodwa akekho umuntu okhala ekseni kushona ilanga. Lalela. Noma ngabe ushonele umfowenu noma ngabe ushonele ngubani ngaze ngibona umuntu okhala mina kusuka ekseni kuze kushona ilanga. Khohlwa. Ugcine seqhuma eba nesibizi. Okusho ukuthi ngeke kuhlale kunje. Ugcine seqhuma sekuyisibizi. Akekho umuntu okhala kusukela ekseni kuze kushona ilanga. Mawumazi bhala kuma comment. Ayenzeki leyo nto isho ukuthini? Isho ukuthi impilo yomuntu ngisho ingaqala ngokuhlupheka ngeke kugcine kuhlupheka. Ukukhala kwakho kungashintsha. Dokotela 2+2 sigadla senyama safela emazweni. Akekho umuntu okhala hour bo. Akekho okhala usuku lonke. Kusho ukuthini? Ngeke kuhlale kunje. Ngiyakhala Dokotela. Ngisho ngabe kuthiwa kunani? Sondela, akekho odalela ukukhala one way. Ngiyaxolisa ukushutha la. Ngicelile nje bogogo ukuthi ngihlalele nje. Ngidlela wona kaMathofolax niyazi into ezimnandi. Hayi amaThofolax, hayibo into ezimnandi. Hayibo
mina njalo into engenza ngikopeli kumuntu okwami nje kusegazini ngakuphiwa futhi kakekho yoshuta nje kabi ngiyaxolisa mina ngumuntu wasehlatini angishuthi la ngisawushuta nje kubashi ngiyoshuta akekho umuntu odalela ukukhala kusukela usuku lonke kusho ukuthini ukukhala kunzima mhlawumbe njalo ukukhala ngifuna ukulungisa indaba okukhala la ekukhaleni uma uqale ngokukhala uyogcina ngokujabula uma uqale ngokujabula kuyeza ukukhala bhala uthini sanibonani ngiyanithanda ngiyanibingelela bye bye dokotela u2+2 nayi le number ngifuna siyiculeni sonke ithi 076 45 400 45 nginibingelela nonke ngesiqubule sithi ngekuhlale kunje ukuhlupheka ukuxakeka yini izimo zedlula angeze na umzekeliso kunabantu ababegwetshwe iminyaka eminingi bebulela abantu benza izinto ezinzima namhlanje bayaphila bangabantu bagwinya amazwi ukuthi ngekuhlale kunjani kunje nenhlupheko kunjalo sigwetshiwe enhluphekweni siqhirazekile kodwa ngekuhlale kunje ngiyanithanda nibalekile nize ningangikhohlwa ngila ijozini kwamhlaba lingani eyami lento ngayithola emazulwini asiculeni namba 076 45 400 45 sicule ngesmile kunzima hey ake sigwinyeni inkinga zethu singayigaxi kwabanye abantu eyakhe inkinga yakho bhekana na udlule awusoze wayibalekela inkinga yohlezi inkinga isixazululo sithini bhekana nenkinga udlule dokotela u2+2 kulonyaka kukulonyaka dwebela kukulonyaka makumele ngife angife I'm ready to die anytime anymore thank you siyabonga